akukho konye okungale esinganinika kona boma kwalamazwi makoti. Akukho konye okungale kuzothi nje boma, kuzothi makoti umfowethu uDlamini, nampa abangani, nampa abafowabo nodadewabo bomyeni wakho, bazothi nje banhliziyonye nomndeni. Njengoba kade ephuma la ekhaya eGcokama, inkosi yamaGcokama, ahambe athi uyosebenza, ubesuke ehamba nalabo, ubesuke yakulaba, ubesuke enalaba benza izinto zokuthi abantu abaphile emhlabeni, baphile ngokujabula, bathokoze. Yilokho abakwenzayo. Manje-ke ukuba khona kwabo namhlanje ngiyabonga kakhulu bafowethu, ngibonga kakhulu kunina ngoba nizokhombisa umndeni ukuthi iGcokama, inkosi yamaGcokama mayephuma la ekhaya ubengeve yogana. Uma ephuma la ekhaya besuke yokwenza izinto ezenza ukuthi abe nomndeni omunye ngaphandle kwala kaDlamini. Yiwona umndeni wakhe lo wasemhlabeni. Njengoba uNkulunkulu amletha wamthwala ngemoto yala ekhaya, wamthiqithi la ekhaya, wakhula mayekhula, wakhulela emndenini wakaDlamini, kodwa nangu omunye umndeni-ke wakhe wasemhlabeni aphile nawo, waphila kahle nawo. Ngiyafisa ukukugcizelela ukuthi waphila kahle nawo ngoba ukuba akaphilanga kahle nalaba ungaba bekhona namhlanje, ungaba bazikhuluma lezi abayikhulumayo. Yabona-ke ngesikhathi sami nani sakhula sinani kuthiwa amaciko ayagquzulana nje, ayagconana, ayajikijelana. Hayi namhlanje amaciko kanje aphila ndawonye amnandi, afana nezitolo. Uma kuyiwa uShoprite uyakhala, uShekers abe umakhelwane, uBoxer nawe umakhelwane, akekho oxosha omunye uthi wona wakhelene eduze kwami. Cha, kanjalo manje. Nomunye wenze kwakhe, nomunye wenze kwakhe, babuye bahlangane futhi bathi senzeni ndawonye. Ngakho bafowethu siyabonga kakhulu isifundo esihle enisifundisa umphakathi ukuthi nina niyingane zandawonye, uNkulunkulu nithume emhlabeni ngethalente elifanayo lokuthi wozani nizojabulisa abantu bakhe emhlabeni. Hey we boma, uyazi cishe umakoti kaSicelo siqale uhlelo lapha, luqalwe inango ndodakazi lapha nanga lapha ngasemnyango lo Mpufwana, uMngomezulu udirector. Saqala uhlelo lokuthi sifuna ukungenisa abaculi bethu ematheater, bashaye iginci, bashaye yonke into, benze konke. Singagcini ngokubala ngokuthi basifake lezi zinto ezifakwa bese kuyakhala, sathi abeze neziginci nje. Uyazi ukuthi mase limemezele lolu hlelo, umuntu ophakamisa isandla kuqala wathi nje number 1 yilo mfana wala ekhaya. Yena ungene kuqala ePlayhouse waba number 1. Wangena ePlayhouse washaya cishe nani khona bani bena. Mhlawumbe ngibona nje ngidansa nami. Washaya iziginci wadansisa abantu, sathi nakho esikufunayo. Ya kuhle vele siyadansa phela ezitedium. Bayasirobha laba bafakele into zabo basine. Sathi hayi kulungile, asiye ezitedium, asiye emagroundini, nenze le zinto zeni kodwa futhi uzani neziginci. Wasishaya lo mfana isiginci, wasishaya wazasithwala. Wasishaya wazasithwala. Ngathi hey, uyazi ukuthi wenza into esiqale singazi ukuthi senzani, wenza yaphila. Ngoba emva kwakhe baningi abalandele. Ngizwe uBahubhe ngilapha eSouth Coast ngakube eXhobo ngesonto sama noPremier, nayo seyophakamisa isandla ngomthandeni. Bahubhe uphakamisa isandla, wathi uzongena naye, nabanye bazophakamisa isandla. Manje kusho lizophila lento kaSicebe. Wona lento le ekaSicebe uyiqalele kuqala waphakamisa isandla, kwangena etheater, ePlayhouse, washaya iginci, kwajabula abantu. Waligcwalisa phambi ePlayhouse, wayigcwalisa yaqhuma phezulu. Sase sithi ke thina hayi lalela yonke imali abantu abayikhokha eyakho. Thina uhulumeni nasifuna ukuthi ningene nenze lento nijabulisa abantu. Futhi engeyedwa ke babe khona abanyoza kwabo bemphelezela. Ngoba sisandisa lento yokuthandana ukuthi abazwani balekelelane. Sithe nombani kubona ufuna ukungena etheater akalanda abangani bakhe angene nabo balekelelane bafuna omunye. Yabona isitokofela sokucula. Kodwa khona into engizoyicela ke bafowethu, angani noma uSicebe unayo ingane unazo
ngizithula kulaba ukuthi ngelinye ilanga beze kumina bazothi nje sifuna ukungena ePlayhouse siyocula mahhala siculela uSicebo babukhawula lethi iband siqashela iPlayhouse senzele izingane zikaSicebo manje ngikuthula kulaba Mthandeni ayanda ma fresh ukhuluma kakhulu wena uzopepereza lapho khosini ninomdonsa nizopepereza bahubhe nonke ngonyaka ozayo nje asiyeke manje ngonyaka ozayo nje ihlanganiseni kahle lento kaSicebo nihlanganise kahle ngoba uSicebo uboqala nithi nje izingane zikaSicebo esingakenezela kona yilokho kusho nini ngakho ke inselelo ngisusile kumina ngibeke kunina angazi ukuthi ubani ukapteni wenu angazi ukuthi ubani ukapteni wenu nalabo abanye abangekho la nizoyenza lento nizile uSicebo nami nilanda ama supporters enu nonke futhi ningabe makuthiwa ngena ngo100 nithi hayi namhlanje ngena ngo500 ngoba nizele uSicebo nithi nje kudulile uSicebo udule kakhulu uSicebo ngoba nizele uSicebo nithi kudulile nithe indlu yakhe ayiphelile iqedeni yenzani lento nje nenze konke nje nikwenze nina manje ke namba kuthi wayala ukuthi kuthiwa ama-politicians anamanga hayi cha naba ngithume bona uvume ngithume lapha ake umndeni besize sizosho lokho nje Nkosi yami sizosho lokho sithi makoti uhlale kuDavide ngane yami uDavide ngiyamthanda uDavide uyakhuluma noNkulunkulu ukhuluma naye